njengamanje ke eNingizimu Afrika nginibingelela kakhulu ngethemba ngiyezwakala lapho emakhaya ngoba phela ukukhuluma nje ungezwakala kubalekile ngoba phela kusho ukuthi uyafana nomuntu oyithulele nje kubalekile ke njengamanje ke nginibingelela enyakeni omusha nginibongela kakhulu ngiphinde nami ngiyibongele ukuthi sikwazile ukuthi ke singene enyakeni omusha ka2025 kunabantu abaningi abebefisa nabo bese bebalile bahlela ukuthi la kanjani kulonyaka ka2025 bazokwenza ukuthi benze ukuthi kodwa kugcine kungenzekanga nempilo zabo zagcina ilahleka ngakho ke sikwazile ukuthi siwele enyakeni omusha abanye abangawelanga duthi emndenini yabo njengomndeni wangithi nje le kwamajola enkandla le emahlayizini ukukhumbula ukuthi kwalimala abantu abaningi beya lapha emndenini wakwaMpungose kuboka Khuzani abagcina belimala bebo 11 eTexini befihlwa ke nabo nje kule impela sonto eyedlule namanje ke sisababaza futhi sisakhala kakhulu ngesimo esehlayo engozini zomgwaqo baningi ke abanye abantu abashile ebayizihlobo zethu nabanye ke bashile futhi namanje ngelanga lezolo kulimale abantu abawu18 lapha eFanelweni Pass njoba izulu lina nje ingozi ziningi kakhulu zomgwaqo kwavele kwayiziphihli ibhasi itekisi kanye netruck kwavele konakala nje kakhulu ngakho ke ngamza kwethu abanye abantu baye bekhuzana ngokujaha ezakhonkotha lethi ngale shembe yabona izibanga zidalwa amana isuke ndlela ngeke sifaye ngoba izoshayiswa zimoto lemgwaqeni ziphi into ebaluleke kakhulu ke ukuthi njengamanje ke kuhlungu kakhulu lokhu ukuthi abantu bekhuzane ngawo yonke indlela ukuthi musu kujaha mntakabhuti musu umjaha mntakasisi liyani isulu uyazazi uhamba ngempahla zamathayi uyazi ukuthi ukhathele niyazi ukuthi abantu enihamba nabo bayaphuza bonke badaka utshwala nigcine niphoqa uhambo oluzogcina kudala ingozi abanye abantu bakhathele bephoqe ukuthi isikhathi sama holiday bafisa ukwenza imali engcanyana lokhu okwenza ukuthi ke le mali engconywana igcine isinqaba yena noma gcine ngayenzanga okuyingozi enkulu kakhulu ke leyo sifuna ukuyikhuza kakhulu ukuthi